Incwadi kaPawulu kwabaseRoma enye yezinto ende nebalekile yake yabhalwa indoda eyayaziwa ngoSawulu waseTarsu. Wayengurabi wamaJuda, eyingxenye yeqembu elaziwa ngabaFarisi, wayenentshisekelo futhi ezinikele kuyithora kaMose namasiko kaIsrayeli. Wabona uJesu nabalandeli bakhe njengosongo, kodwa kamuva waba nokuhlangana okumangalisayo noJesu ovukile, owamthuma njengomphostoli, njengommeli osemthethweni ezweni lalabo abangawona amaJuda ababizwa ngabezizwe eBhayibhelini. Wase eqala ehamba ngegama lakhe lobuRoma, uPawulu. Uhamba izindawo eziningi embusweni wakudala wamaRoma, etshela abantu ngenkosi uJesu evukile, akha abalandeli bakhe emphakathini emisha ebizwa ngamabandla. UPawulu izikhathi ngezikhathi wayebhala izincwadi kule mphakathi kaJesu ukubasiza ukukhulisa ukukholwa kwabo noma ukuphendula imibuzo. Incwadi kwabaseRoma enye yazo. Eqinisweni yabhalwa kamuva emsebenzini wakhe. Manje siyazi encwadini yezenzo ukuthi ibandla laseRoma lase libe khona isikhathi eside nokuthi lalakhiwe abalandeli abangamaJuda nalabo abangewona amaJuda. Kodwa kunesikhathi umbuso wamaRoma uClaudiyo wayexoshe bonke abantu abangamaJuda eRoma. Kwasekuthi emva kweminyaka emihlanu onke lawo maJuda okubalwa kuwo abalandeli bakaJesu bavunyelwa ukubuya. Kuthe uma bebuya bafumana ibandla elingenabuJuda emkhubeni nasemasikweni. Lokhu kwadala ukungezwani okuningi ngendlela yokuthi ngosuku lukaPawulu ibandla laseRoma lalihlukene. Abantu bengavumelani ngokuthi ulandelwa kanjani uJesu. Babephikisana ngokuthi amaKristu angewona amaJuda kumele agcine iSabatha noma adle ikhosha noma sokwe. Ngakho uPawulu wabhala lencwadi ukugcina izinto ezimbalwa. Wayefuna leli bandla elihlukene libumbane ngesizathu esisobala. Wayethemba ukuthi ibandla laseRoma lingaba indawo yokwakha imishini yakhe ukuqhubekela entshonalanga kuze kube seSpaniya. Manje lezi zimo izona ezakhuthaza uPawulu ukuba abhale incazelo ephelele yakhe yevangeli, izindaba ezinhle ezimemezela ngempilo, ukufa nokuvuka kukaJesu. Manje incwadi yakhiwe ukuba neminyakazo emine semqoka, kodwa ibumbene njengeyodwa ende ukugeleza kokuhlolwa kwevangeli. Ivangeli uPawulu uthi kuqala kukho konke lambula ukulunga kukaNkulunkulu bese lidala ubuntu obusha obugcwalisa isithembiso sikaNkulunkulu kuIsrayeli. Manje ngabe yileli ivangeli elizobumbanisa ibandla? Kule video esahlukweni sokuqala kuya kwesesine sizohlola imbono. uPawulu uvula ngokuzethula yena njengomphostoli obizwe nguNkulunkulu ukusabalalisa ivangeli ngoJesu ukuthi ungumesiya kaIsrayeli kanjani, owavuswa kwabafileyo njengendodana kaNkulunkulu, inkosi yezizwe. Manje uJesu ubiza uluntu lonke ukuba luze liphile ngaphansi kokubusa kwakhe kothando. uPawulu uthi lezi zindaba ezinhle ngenkosi uJesu kuqala, amandla kaNkulunkulu ukusindisa abantu abathembele kuye. Okwesibili, zambula ukulunga kaNkulunkulu. Manje ukulunga igama elicebile likaPawulu eTestamenteni elidala. Lichaza isiqu sikaNkulunkulu ukuthi uhlelenza ukulunga, lokho okuhle nalokho okufanele, nokuthi uthembekile futhi ulungile ukugcwalisa izithembiso zakhe. uPawulu uthi indaba kaJesu ikhombisa ukuthi uNkulunkulu uzenze kanjani zombili lezi zinto. Kanjani? Uyahamba kuqala uya exoxeni kabusha ngobuchule uGenesis isahluko sesithathu kuya kwese-11. Khombisa ukuthi umhlaba wabezizwe, izizwe zonke zabhajwa kanjani ekubhebhethekeni kwesono nasebugovini. Inhliziyo nengqondo yobuntu kuphukile kusho uPawulu. Sifulathele uNkulunkulu sabungaza ukukhonza kwezithombe, okungukuthi sithola ukubaluleka ezintweni ezidaliwe, sase sibeka ithemba elipheleleyo kulezo zinto ezingeyena uNkulunkulu. Lokhu kuholela ekuhlanekezeleni kobuntu bethu nokuziphatha okulimazayo. Manje okusele ubuntu obuma bunecala phambi kukaNkulunkulu onobulungiswa nolungile. Kulokho abantu bakwaIsrayeli bangathi kahle kuyinto enhle ukuthi uNkulunkulu wakhetha abantu bethu phakathi kwezizwe zonke. Wasikhulula ebugqilini baseGibhithe, wasinika imithetho yeThora njengeSabatha nokudla ikosha nokusoka. Konke lokhu ndawonye kusikhombisa ukuthi siphile kanjani njengabantu bakaNkulunkulu abangcwele. Kodwa uPawulu uthi bambani ijubane. Uyabuyekeza indaba yeThora nayo yonke yeTestamenti elidala, ekhombisa ukuthi uIsrayeli wayeyisizwe esinesono nesikhonza izithixo nokuziphatha okungafanele njengobuntu bonke. uIsrayeli empeleni unecala kakhulu kunabezizwe kusho uPawulu, ngoba baneThora bafanele ukwazi kangcono. Ngakho uPawulu uyaphetha sonke isintu abezizwe noIsrayeli babhajiwe ngokungenathemba futhi banecala phambi kukaNkulunkulu. Kodwa lokho akulona izwi lokugcina. Izindaba ezinhle ngoJesu ukunanela kukaNkulunkulu. Okunokuba bambelele kuluntu onecala
uJesu weza njengomesiya kaIsrayeli ukuzofa endaweni yabantu bonke njengomnikelo wezono. Njengommeli wethu, uJesu wabeka phezu kwakhe yonke imiphumela yobuhlungu, isono kanye nokufa lokhu esikwenzile emhlabeni, wakunqoba ngokuvuka kwakhe ekufeni. Wenza impilo yakhe entsha yokuvuka itholakale nakwabanye. uJesu waba yilokho esiyikho ukuze thina sibe yilokho ayikho yena. Konke lokhu uPawulu uthi ubalungisisa kanjalo uNkulunkulu laba abathembayo noma banokukholwa kuJesu. Manje ukulungisiswa ngelinye iteme elicebile likaPawulu eTestamentini Elidala, futhi lihlobene nokulunga kukaNkulunkulu. Lisho ukubalelwa ukuthi ukulunga. Ngenxa yalokhu uJesu akwenza endaweni yethu, sinikwe isimo esisha phambi kukaNkulunkulu. Esikhundleni sokufunyanwa sinecala, uNkulunkulu uthi umuntu usebudlelwaneni obuhle naye futhi uthethelelwe. Ukulungisiswa kuholela emndenini omusha. Umuntu othemba kuJesu unikwe indawo phakathi kwabantu besivumelwano bakaNkulunkulu. Ukulungisisa futhi kunemphumela yekusasa, ukuqala uhambo lwempilo yokuguqulwa ngomusa kaNkulunkulu. Manje zonke lezi zinto ngokulungisiswa ziyizipho zikaNkulunkulu kulabo ngokukholwa kwabo bakuKristu. Manje lokhu kuholela uPawulu esahlukweni sesine ukuhlola imiphumela emikhulu yokuthi konke lokhu okunakho kulabo abangaba ingxenye yomndeni wesivumelwano sikaNkulunkulu. Ubuyela emuva endabeni ka-Abrahamu kuGenesisi isahluko se-15. Ngaphambi kokuthi eminye imithetho yeThora inikezwe ku-Israyeli, u-Abrahamu walungisiswa noma kwabalelwa kuye ukulunga ngaphambi kukaNkulunkulu. Kanjani? Empeleni uNkulunkulu wathembisa ukuthi u-Abrahamu uzoba ubaba wezizwe eziningi, umndeni ozokwamukela isibusiso sikaNkulunkulu. Kodwa yena nomkakhe uSara basebekhulile impela, bengazange bakwazi ukuthola abantwana. Kodwa noma kunjalo uAbrahamu waba nokukholwa okukhulu wethembele esithembisweni sikaNkulunkulu, ngakho uNkulunkulu wabalela kuye kwaba ukulunga. Ngakho uPawulu uthi manje uAbrahamu usengubaba womndeni omusha wesivumelwano kaNkulunkulu futhi osabalala umhlaba wonke. Wakhiwe ngamaJuda nabezizwe abanokukholwa okufanayo nabethemba kuloyo wagcwalisa isithembiso sikaNkulunkulu kuAbrahamu, uJesu Mesiya. Ake sime kancane sifinqe imbono ebalekile kaPawulu lapha esahlukweni sokuqala kuya kwesesine, ngoba zisisekelo sokuqonda incwadi yonke. Sonke isintu sibhajwe ngokungenathemba esonweni futhi sidinga ukukhululwa. Lokhu kukhululwa nokho akuzokwenzeka ngabantu bezama ukugcina imithetho yeThora. Kunalokho, ukulunga kwesiqu sikaNkulunkulu kumnyakazisa ukuba akhulule umhlaba ngokufa nokuvuka kukaJesu ukuze akhe umndeni ka-Abrahamu wokukholwa wezizwe eziningi njengabantu besivumelwano sakhe esisha. Manje uPawulu uzoqhubeka ukukhombisa ukuthi lo mndeni omusha uyingxenye kanjani yento enkulu ebabizele endleleni yempilo entsha ndawonye. Kodwa konke kuzokwakhela phezu kwale minyombo yembono esihlole esahlukweni sokuqala kuya kwesesine zencwadi kaPawulu kwabaseRoma.